ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Bantwana benkosi omshumayeli sesiphakele. Senzo dijwathi nje. Ngibingelela inhlalo zonke zasezulwini. Ukuthi uNkulunkulu kaShembe anikhumbule eMaNazaretha. Amen. Sisendabeni enkulu, indaba kaShembe, indaba yonyazi. Amen. Lo khulumayo umuntu owafa abe wavuka. Bayibona Nkosi. Amen. Sengiphila ngomusa. Musa kaNkulunkulu 200 years. Ngabulawa bafowethu. Amanqeba amathathu emhlanje nala ngaphambili. Kwaphela ngahamba. Ngize ngabuya njengoba sengibuya nje sekuyimina mebonga Nkosi. Amen. Bayebethe abantu akukho uvuka kwabafileyo ukhona. Amen. Lo khuluma lapha uqhakaza umfana nebonga imbili uqhakaza ngcongo. Ithempeli engikilona umfundisi wethempeli eKranskop bayibonga Nkosi. Amen. Kodwa langa khona ngisendwede umkhaya wami lo mshumayeli. Sisendwede sikhona eThekwini sonke. Ikhaya baba liseThekwini la eKranskop ngize ngomsebenzi. Njoba ngilapha eGoli ukhona la ngibizwe khona. Ngisachaza kakade. Lo uNkulunkulu esinayo bantwana basezulwini uNkulunkulu ophilayo mebonga Nkosi. Amen. Angeke uze lapha ebuhleni bamaNazaretha lungekho udobo olukudonsayo. Udonso udobo lokufaka ebuhleni bamaNazaretha. Amen. Wangidonsa wena Nkosi, wena Nkosi Yesu webuzu buta ibambe kahle sadontswa ibopho zothando mayibonga Nkosi. Ukuza lapha ekuphakameni ukuza lapha ebuhleni bamaNazaretha awuze ngokuthanda. Sasilwa izimpi ezweni lakaMambulu. Kulwa isibongo sakaXhakaza, isibongo sakaChamana. 1993 bengikho lapha eGoli ngisebenza nje impela ngisebenza iSTS eResortenville. Kwathi 1993 bamshaya umfowethu omdala. Bamshaya mbulala. La imuya phezulu lapha. Emva kwalokho abantwana basezulwini umhlaba wabamncane kimi. Kathi Nkosi uma ngasekwenzeke ngihambe emhlabeni la eGoli. Ubani ozomela umngcwabo wami sengiyikhaya. Ngoba umuntu mesihambile emhlabeni uyadula nje kuyokwenzeka kanjani. Ngahlala ngajula abantwana basezweni angakholwa. Ngidle utshwala nje ngidlavela. Emva kwalokho abantwana basezweni kwafika izwi ilele. Lathi mfana funa uhambe uye eDube. Lapha eDube khona uShembe. Hambe eSawatheni khona. Indaba kaShembe mina ngihlangana phi noShembe. Kwaba kwamzwini. Lafika futhi lelizwi. Ayingase ngibonta. Ikhona lento.
maqhamuka izitha zakho ubokhala ngoshembe ziyawukhathala emva kwalokho abantwana basezulwini sayihlisa insizwe yakithi yafike safike sayingcwaba ekhaya sengikhathele ukuphatha isibhamu mongalazi usizi lokuphatha isibhamu isikhulu esincane ile ukuze inqulu le igcina isihlubukile uphethe into obona nje ukuthi lento engiyiphethe la mali umuntu ekulalela ekhoneni ulahla phansi kuqala ufe nezibhamu zakho zonke kwaba abantwana basezulwini wafika insizwa usomfundisi manje umfundisi uDladla yabona insizwa hayi ngithwele isigqoko inothixo mebongosi ushendo wangena lapha kuya ihambe ishumela ivangeli ngase ngiyibiza Dawume lapha awungitshela ngoshembe ushembe bani ayisengichazela cha ushembe uNkulunkulu emhlabeni uNkulunkulu ezweni kwakusenkosi inyanga yezonke isikhathi ngithi cha inkinga la ikhona sengiyayithanda lenkonzo kodwa inkinga la ikhona ilapha ey'theni zami kulabantu esilwa nabo manje angazi ngingenze njani wathi khululeka ngizohamba ngokukhuluma nabo kodwa umdlalo phela ukusho le ndoda uzohamba bengifuna phansi sebeke bafika nje ekhaya imbala bafika ekhaya bezongihlasela wathi shaywe isitaphu wathi umunye shaywe wena wathi shaywe isitaphu omesha baqabana bodwa la egcini baqabana bodwa bahamba bangasezweni bebongosi sebefikile kwasha isikhathi sokuthi engivume manje ngiyayithanda lento ngaze ngithi abona shembe umoyela uNkulunkulu bofela khona lapha kaMambulo kodwa uma uNkulunkulu ngeke ngife bawohluleka ngiqonda khona abantu abathi isibhamu esikhulu esingashiya phansi ekhaya ngihamba ngisho ngihamba ngashona phansi ngavela phesheya ngawe ngafika ethembeni ngathi mangifika khona abantwana basezuma izinkonzo zasekuseni ngaphinda ngezinkonzo zasemini lathi izisuku ngikhethe inkosi ayi kwanzima ukukhetha inkosi akuyona into yokudlala especially mawunsizwa uzathi insizwa usagijimeka akulula ukukholwa uma ungakazi ukuthi uma ungakabizi iNazaretha asukuma ngakhetha inkosi ngekhetha inkosi enkulu esekuhleni mama Nazaretha asukuma ngikhetha emva kwalokho abantwana bakashambe ngaze ngisuka sesihamba nonkosikazi nomfazi ekuyekhetha inkosi mayibongosi hawu asitshelene njalo sisuke ekhaya nje size sonto sadonsa sengiyamuza hawu utshele bani mawukhetha inkosi wathi wena utshele bani wahlewa lokho nje kuphela sahamba ngesabathezisa abantwana basezulwini wasuka umama wathi hawu lo muntu senimfuna isikhathi eside kangani nimfuna ngamtholi useyiletha la hayi madoda lutho nina yazi kube ngiyindoda ngifaka ibhuluke bezomshaya mina qala lo muntu esefikile baqala phansi amadoda isikhatha laphana ahlanganisa amakhanda ahamba ohloma ngesabathethisayo ahloma abantwana bakashemba bahloma esengimele isikhaleni nje lapha angaze ngibabone kodwa bangibona ngiqhamuka phansi ngiza la bafika inyanga ezulu kubo bafika abalalisa bonke bafika nokuthoma bonke balala
yadlula lento yimini yadlula yashona phansi avela phesheya uthe sengiphesheya basebevuka babuza omunye wathi besilinde kanti kanje la uthi omunye hayi besilinde uqhakaza umfanyana yena uphi pho uthi usedlulile wathi abana ngintshela kade ngisuka lapho kalesiphawu samashina into yokudlala ngisifaka ina khona manje isibhamu ngantshela ngathi lo muntu usekhole kwashanda manje ngesamthola simfuna lo muntu kwashanda uyazi ngidubula khona manje nonke bathakwazi mfethu hayi masidubule sekuxoxa bona mebongozi sekukhuluma bona kimi uthi bahlukane kanjani bathi hayi uqhaza sokufanele kube imbewu yakaxhaza ngeke uyonazaretha izele ingane eziwu10 nkosikazi wethu amen imbewu yaqhamuka leso sikhathi mangithi ushambe uNkulunkulu ngisho ngemsebenzi bantwana basezulwini amen yabona igigaba esengidlule kuzona mina into engayazi ukufa kuphela ngoba ngikwazi ukuthi unjani kodwa nje okunye kuyalandela ngemuva usizi ayike inhlobo yosizi engayazi uthe 2012 esophela nje lapho uhamba ingane yomfowethu ishayise isitimela kade ngenza umsebenzi lapha ekhaya ukugeza abantu abadala ngize umshumayeli makhona umshumayeli ngisizo uzongigezela abantu abadala lapha ekhaya ngoba hayi izinto zami zingihambeli kahle wafika wabageza abantu abadala bageza hayi ngalindi ukuthi hayi mhlezi kukhona okungcono kuzokwenzeka kwaqhamuka ibhomba bantwana basezulwini kwaje lamaviki amabili kwase kufana umfana washayisa isitimela eThekwini wahamba emhlabeni uNkulunkulu wami uzothi mina ke ngimbulele nje bathi ngithi umsebenzi phela abantu sekuyathwala manje manaZareth amanaZareth asathwala nawo angene umkhulu impela umumbi ukuthwala isithwalo uyinaZareth mawuze uthwala ushembe maphi uthi ubushembe le khona uphilizo uguqa nathi la uthwele unento yakho nto hayi ubaba nomali ekugcineni kosuku ukuthwala wemanaZareth ngifuna ukunitshela abaningi abakwazi mawuthathe lo umkhakha uthi uthwala wazi kahle ukuthi uyibulele wena wabulali umndeni wakho wonke ngoba uzohamba uthwale kukuvumele uphile kahle kube mnandi ube nemali ube nakena yonke kodwa kusala abantwana basezulwini uzoba khona umthetho nje oyalelo ukuthi owenza ukuthi 1 2 3 ube muhle mhlawumbe ngenkukhu uqala uze ngenkomeni emase lento hayi ufuna unkosikazi wakho ngifuna uma wakho ngifuna ingane yakho sokuwazini bese kukubulala le ngesikhathi ufile ngale uyavuka ungcwatshe ngale uvuke ngale ube musha usebenza impilo yakho yonke uyofanini usumkhofu ngale ukuthiwa wafa ngale uvukile ngale asakubona amakholo amen manithanda unyazi bantwana basezulwini tholani ngonyazi uhle kabe ukuthola ngonyazi bantwana base ngoba uyathandaza ngo6 uthandaza ngo4 uthandaza ngo12 le mthandazo yonke
iyakwenza ukuthi ukhule ikhiphe enkingeni. Amen. Niqaphele bantwana bakaShembe, ningafiki lapha ni relax uhlala unabo uthi thwi nizelele la ekhaya bantwana bakaShembe. Sizocanta indlela yokhokho omkhulu bethu abahambe emhlabeni bethakatha, abahambe emhlabeni benazono eziningi, abahambe emhlabeni bethina, abahambe emhlabeni bezifebe. Kodwa namhlanje abantwana bakaShembe mawusungena lana ungenela bona ukuthi bekwazi ukugezeka, bekwazi ukungena ezulwini. Amen. Bawungena kanjani unebe ukhethwini. Engabe wena into ebuhlungu kwethina amaNazaretha senkingeni. Sivele sisuke sabe sothatha amathikithi, sithathele abantu amathikithi abantu abangasekho emhlabeni. Siyehleli sothatha amathikithi okhokho omkhulu bethu ukuthi bangene ezulwini. Kuhle. Luthunyazi lwezulu bantwana niqalane ekhaya qale. Nibageze ekhaya abantu benu, nibageze ekhaya, mase nibagezile zonke izona abade bezenza. Zonke amacala bebenawo, ebese niyawathethela amacala, ebese niyawathatha abantwana nibalethe ebuhleni bamaNazaretha. Mina nawe sithatha abantu ababebulala abantu sebafaka ebuhleni, asibagezile ekhaya. Emva kwalokho ebese uvukelwa yibona sebefikile ebuhleni, bakuvukele uyibona usumthakathi, uyibona usuyinyanga, uyibona usuyisangoma, uyikho konke, uyibona usunenhliziyo embi. Ngani ngoba uthatha abantu ebevele bengcolile, benegazi, beneyinkinga zabo, awafaka ebuhleni kuphela. Ungabagezile ekhaya. Qaphelani maNazaretha ingcwele. Khona ikhaya lomphefumulo. Ongalazi lelo khaya ngiyamdabukela. Kisemthethweni maNazaretha. Kisemthethweni ikhaya lomphefumulo. Ilapho uNkulunkulu afika abeka khona bonke abantu abahamba emhlabeni. Ungaba umXhosa, uMpedi, umSuthu, umZulu, ubani, bonke abantu abahamba emhlabeni baphelela lapha kaMashu ekhaya lomphefumulo bebongosi. Balindele mina nawe sibalande. Siyobageza. Emva kokubageza sesiyabathatha usuba sebuhleni bamaNazaretha. Imbuzi ezihlanu nje umndeni, imbuzi ezihlanu umndeni, imbuzi ezihlanu umndeni. Thatha amacala emva kwalapho abantwana bakaShembe uyotayisa ngentengelutho itshe u-3,000 into yami ayithenga umuntu onto mesengale ekhoneni athi lento bengiyithengelani lento. Hayi abathi yonke into oyiphethe manje isibusisiwe ezulwini mayibonga Nkosi. Asakhona bakhona. Amen. Abalalelayo benze baphumelele bantwana basezulwini. Ufike lapha ekhaya lomphefumulo uyiphathele ukudla kwakho noma ubhontshisi ilokhuze noma yini okuphethe. Ithi lensizwa iyakhuluma lapha ekhaya lomphefumulo ithi ibone umndeni wakubo ongasekho emhlabeni. Wakhuluma wathi ngiyakubona wena mzukulu. Makuyisabatha liyenze njani? Isabatha lilungisela ngani? Yonke into niyiphekayo kunasidli thina. Uthi zenzele igwantana niyiphekayo makuzoba uLwesihlanu asizidli thina. Uthi thina sidla amadumbe, thina sidla ubhatata. Khona kuzothi makuthi siyakuna izimpi noma sawuvika izimpi lapha ekhaya sibe namandla sikwazi ukuyinqoma inkosi. Amen. Mina nawe isabatha silungisela ngani? Asifundeni bantwana basezulwini. Isabatha kumele sipheke ubhatata
namadumbe. Sibeke emsamo badla abantu abadala udle nawo badla ngawe mayibongozi. Mawufuna ukuya ekhaya qaphela izinto zenzayo. Umshumayeli uqedile baba. Uma uyiNazaretha kufanele ube nomngani. Zibheke wena wethu uthi wena ubani. Wenza kanjani ekuphakameni? Uma umuntu ongazazi wenza kanjani ekuphakameni? Uzofa umncane ungagugi. Umngani uyakhohlanisa. Umngani uzokufaka wena kushiye khona. Kanti uma umNazaretha nje sinuka amakhwapha wena. Uthi hey umndeni wami angiwazi lapho ukhona. Uma kukhona insizwa kaDlamini lapha eyayigula ngekhanda. Lensizwa lena abantwana basezulwini ithema ihambi le ithema igula ngekhanda bayithatha bayisa ehleni okusenkosi inyanga izulu eDDC. Athema ifika khona abantwana basezulwini. Lensizwa lena ithi inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha inyanga izulu ithi mqaqeli bakangophi izandla nenyawo wathi mqaqeli lomfana mqaqeli ngeke abaleke wathi baba uzoba uthi ngathi ngeke abaleke wasemkhomba ngomuntu nje wesema wathoza apha mntana wayesesa wathi lona kahlani lo abantu bakubo laba abafuna ihambe ekuphakameni bakhonzele ekuphakameni abantu omthengela umNazaretha. Baba umthengela umNazaretha abantwana basezulwini wasewugqoka lo umNazaretha wayesefika lapha ekhaya eseqhubeka sebe iNazaretha. Oba iNazaretha abantwana basezulwini wathi menikela wathola yonke into oba nezitolo oba nezimoto waganwa warelaxa wakhohlwa. Uthi weza kanjani ekuphakameni? Ukhumbula abantwana bakaShembe usuku wafika ngale iNazaretha uthi wafika unjani? Usunjani manje? Usahamba ngayo lemigudu uNkulunkulu athi kumele uhambe ngayo na? Noma usuhamba ngendlela zakho uzosheshufe. Lensizwa abantwana basezulwini yakhohlwa ikho konke ibona imali inabafazi inezimoto inesitolo yonke ihamba kahle. Base behlangana ezulwini abantu bakubo bahlangana ukuthi hayi khona sakhetha umuntu oromla isilima lesi ngakho asisithathe lesiphukuphuku basithatha ithema lisambile lensizwa. Ukhona la kulindwa khona ke Mose elokuzaneni so silakula ngcwatsha khona abantu abhekabezana kulezindlu lapha ezakhiwe lapha ekwehleleni lapha yazabangcwele ezakhiwe la kulinda khona isidumbu masifika ebese kuyathandazwa khona kuthandaza ebese idlulisa umuntu. Wathi usathandazwa lapho abantwana basezulwini umakoti wakhe uhlele eduze komzimba. Wase kufika ubuthongo kuye. Walala zwi ubuthongo. Uthe salele kanjalo wabona isizwe sakaDlamini abantu abaningi abangalezi inwele zakhe. Uthi abantu ababheka kuthiwa isizwe sakaDlamini sonke lesi. Uthi noma uzothanda ukukhipha le ndoda yakho yebona indoda yakho uthi yayicindezelwe le ndawo ineke isiwa uthi ikhanda lomyeni wakhe ucinde lingena lathi shi emgedeni wase kufika itshe laselishaya phezulu ekhanda ubuchopho wathi sisaka. Uthi noma uzothanda ukumkhipha umyeni wakho ngeke ukwazi ukukhipha. Kufanele ukuthi ubakhiphe bonke laba abantu abalaba ngakayana ubakhiphe bonke umyeni wakho uyogcina ngoba akayenzanga into esasemthumeni ukuthi ahambe yosikhozela ekuphakameni asike sifake ezulwini.
Asakhona amakhono. Bantwana bakaShembe lazi sikhona size ezulwini sizothetha amacala asizile ukuzokhonza thina mhlawumbe singathi uShembe uNkulunkulu. Nongasho uShembe uNkulunkulu uShembe uNkulunkulu kodwa egcineni kosuku kumele wenze intando yakini. Insizwa yabaneshwa yabanenhlanhla yongena ezulwini senkonde sibonga sawuthi akabani sibuya nje la ithele insizwa mayisihambile uShembe weseyifaka ezulwini wafika imindeni yakhe lensizwa bafika baguqa kuNkulunkulu baba besocela ingane yethu lena sizothetha icala nayo siyacela Nkosi amakhosi wathi hayi usezulwini nje manje lona usho uBhobhela isidumbu somaMpondo wathi baba sizocela Nkosi amakhosi awuba athi kulungu sibani bayacela ngaphandle wawuhamba naye unomphela bathi mfana wami sakuthuma emhlabeni sathi mntana mzukulu usikhiphe phakame usikhiphe esidodini sosizi usikhiphe endaweni esiboshwe kuzona wena ukwazi ukwenza lokho wena ubuye ukhonzela wena uthanda izingane zakho kuphela uthanda umkakho kodwa mina thina wasiyeka kanjalo ulungile yabona abantu bakini balibaphi basemlilweni bayasha bazophuma bonke laba bantu sikufake ngaphansi wena thina sibe ngaphezulu kwakho ufuna uze lobuhlungu osizwe bona kanti sikuthumile ukuthi wena hamba ebuhleni bamaNazaretha uyosikhonzela hey moNazaretha sisenkingeni ungafiki relax la akurelax la akuhlala unabe akudliwa amakhekhe la akudliwa drink la akudliwa lutho kodwa bheka abantu bakini bahamba kanjani uma bengakabuyi ukuthi bezoxoxa bahambe kanjani hayi uzosebenza kanzima enye insizwa ehamba emhlabeni ithema isihambile emhlabeni yahamba kokuphela kwayo yangangena ezulwini yayisibuya kunkosikazi wayo wathi inkosikazi ngicela uhambe uyokunikelela ebuhleni uyongcelela indlela ukwazi ukungena ezulwini wahamba enkosini kwakuse uthina lamankosazana wathi baba besocela Shambo ingcwele umyeni omade efikithi angabe ngiyomniza umnikelela ngisise angene ezulwini uthi ngohamba mntanami uthenge imbuzi ubizi 23 ekhaya ubuza ukuthi umyeni wakho ungenile nezulwini uhamba ukwenza njalo umama wakwenza kwaba inyanga wazokwenza kabili uthela okwesithathu wasehamba emhlabeni lo mama eseshika utawo mntanami sengise stepini sesithathu ukuthi ingene ezulwini wayesabuya ubaba wakhe wathi mntanami uma wakathatha inikelela ndodana hamba nawe unikelela ebuhleni bamaNazaretha sokushoda kancane ukuba ngene ndomsweni asakhona makhona amen indlela ekhaya indlela engozini ebalemazila abaningi abayithandayo basopana abantwana basezulwini ingozi ngenhla kwehlo uthi lensizwa abantwana basezulwini yahamba ebuhleni yafika yanikela nayo kwamnandi bathi baba ngizonikela ubaba ukuthi uShambo ingcela ngamkhumbule lapha ekhona amngenise ezulwini wathi baba hamba uze 23 mntanami ekhaya ubuze ukuthi ubaba wakho ungenile ezulwini wenza kanye lo mfana wabuya ubaba wakhe esezobonga wathi mntanami ngiyabonga kakhulu ndodana
ayikho into ngokusayithola manje na wena uzodayisa ngento oyithandayo thina sikunikeze ungaphezulu mayibongozi waphuma waba nezimonto lo mfana waba nemali waba nezitolo waba namakhosikazi usengadayisa nje edayisa nje into engelungu athi 10,000 take it to leave it 10,000 for it to take it to leave it ayithathe lo nto umuntu ayithathe ayisebenzise kodwa meshona kodwa lo ngithingela lento isibusiso bantwana basezweni isibusiso bantwana bakaShembe engadli isikhathi ngabe ngikhuluma kade ngiyacela abantu maNazaretha ingcwele uma uyiNazaretha zazi ukuthi uyiNazaretha zazi ukuthi uyiNazaretha uShembe uthi asithandaneni maNazaretha awufunda incwadi ikhetha ukugcina nje incwadi engizocela Luka 6 verse 25 uyifunde noma usitholile bantwana bakaShembe asizame uvangela ukukhulumile ekseni base ukukhuleka ba awethola Luka 6 verse 25 nakho kunina basuthiyo ngokuba niyakulamba nakho kunina malakhe nakho kunina basuthiyo ngokuba niyakulamba nakho kunina bahlekayo kalokhu ngokuba niyakukhala nilile yebo nakho kunina nxa abantu bonke bekhuluma kahle ngani oyise babo benza okunjalo kubaprofeti bamanga kepha ngithi kinina enizwayo thandani izitha zenu malakhe uthande isitha sakho akubulala ingane yakho noma akubulala inkosikazi yakho noma akubulala indoda yakho uthande lo muntu unikele inhliziyo yakho kuNkulunkulu mayibongozi unikele inhliziyo yakho kuJehova uthi bana wena baba uyabona wena kulungile qhubeka baba niphathe kahle abanizondayo niphathe kahle abanizondayo nibusise abanthukayo ebese ubusisa lo muntu okuthukayo nibakhulekele abanhlebayo nibakhulekele nabanhlebayo okushaya esihlathini nikeze esinye emekushanga la phela unikeze ngala okwamuka ingubo ungamnqabeli nebhantshi kunjalo baphe bonke abacelayo kuwe nokwamuka okwakho ungabuyi ukubuze kuye yebo njengalokhu nithanda ukuba abantu benze kunina yebo nenze njalo kubona uma nithanda abanithandayo niyakubonga kuni na yebo izoni zithanda abasithandayo uma niphatha kahle abaniphatha kahle nakubonga kuni na nenze njalo nezoni uma nibateleka laba enethemba nithi kubo niyakuphiwa yibo niyakubonga kuni na izoni zitsheleka izoni zithi ziyakuphiwa okunjalo kodwa thandani izitha zenu yebo nenze okuhle nitsheleke ningethembi ukwamukeliswa lutho
umvuzo wenu uyakuba mkhulu nibe abantwana boPhezukonke umnene yena kwabangabongiyo nababi ake nibe nomusa njengoyihlo wenu onomusa ningazindlekeli khona niyakuzindlelela ningalahli kodwa aniyukulahlwa thethelelani khona niyakuthethelela amen baba thethelelanani khona niyakuthethelela uyibona unenkinga njena inkinga kawuthetheleli usuze wangangena nje kwamakhelwane ngoba umakhelwane wami asikhulumisani naye isengifina eyinsizwa umfundisi ungubani walapha ePhakameni ufica kufa umvungubane ushawa abantu bamdubula bambulala maye sehambile emhlabeni uhamba nje akangeni kamakhelwane wakhe wahamba emhlabeni thema efika ngale kwezayo uyamfica umakhelwane wakhe usemhlabeni kodwa uNkulunkulu umthathile wamlethe ezulwini wazohlala la eduze kwakhe ungeniswa abasezulwini kuleli kwabonakala ungubani ehlehla ethi Jeff umakhelwane wakhe emesehlehla ehlehla wathi sophumela ngomnyango ithi inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha ubhombela isithimela samampondo uthi wemntanami wenze njani umfundisi wabuka wangahlaliseka nje wathi baba lona bengazwani naye emhlabeni uthi wena umntanami abanje ngawo lapha ezini abahlala Buyela emhlabeni mntanami buyela emhlabeni wabuyela emhlabeni bantwana basezulwini uthe sewufihla wabona indoda inyakaza indoda inyakaza wathi hayibo baphuma abantu babaleka bonke abantu kwasala ulokhuze indoda unkosikazi wayo emebuza uthi kuphi ePhakameni umuntu osambile wathi inkosikazi ngisize ngicela ungise kamakhelwane ngokukhuluma naye benginenhlanhla enkulu yokungena ezulwini kodwa ngokuthi asizwani nomakhelwane emhlabeni ngithe bangifa ngamfica ngalena wangivimbele ezulwini ngani ngoba ngibone ethe ngabona yena njena awinhliziyo yami yesigcwala inhliziyo yami esiba imbi kakhulu ngani ngoba asizwani besingezwani naye emhlabeni Manazaretha engcwele asizameni ngawo ngamandla ungabi nesitha ungabi nesitha seNazaretha ungayithandi iNazaretha elinye ungalifunela lambe khona yamthanda shembe kanele Nazaretha kaba alo ngashambe wathi lo muntu awumphiwe owakhona Manazaretha engcwele masifuna ukuya ezulwini asibe nenhliziyo ezinhle bekwenkosi abona mina ngiyazazi uthi lokho umuntu ozaziyo lenhliziyo enhle mina uNkulunkulu ufakaze ezulwini ngiyazazi angikwazi ukubambela umuntu igqubu mina ngikhala manje gcina kosuku sengiyamthethela umuntu angisanendaba naye ngidala umuntu akakwazi akwenzayo ufuna ushebe bantwana bakashebe usesemhlabeni ufuna ushebe ngeke uzokwazi isikhathi onazo ufuna ushebe umthole khona uzokwazi ukungena ezulwini bantwana bakashebe isikhathi kube sithu ngabe kuyaqhubeka kodwa isikhathi sincane ngelila uNkulunkulu uyakwenza umsa wakhe sikwazi ukuthi siqhamuke sinesikhathi nje sikhuluma ngalezi indaba kuphenduka abantu balandela ushembe abantu ushembe uNkulunkulu Manazaretha engcwele uThixo akafana yonke into ekhona emhlabeni Nkosi lusoko lokuzwini saba ngumshini
Nkosi yethu sema